Sanibona siyanibingelela. Namuhla sizokhuluma ngamaphupho nje kuphela. Namuhla sizokhuluma ngamaphupho. Manje asikhulume ngomuntu ophupha imoto, asikhulume ngomuntu ophupha imoto ishayisa. Asikhulume ngomuntu ophupha imoto ibuyele emva. Asikhulume ngomuntu ophupha imoto uma ngena kuyo ahluleke kuyiqondisa noma uma athi upressa lapha kuma pedals enzansi ahluleke aphambanise ibrake neaccelerator noma aphambanisa iaccelerator neclash konke lokho nje kanjalo. Noma siphuphe ngomuntu ophupha imoto athi uma phupha imoto ayidriver kodwa athi uma ema aphuma kuyo aphakamise handbrake enze kahle konke athi uma phuma icima imoto ivele izambele. Ivingisho noma uphakamise handbrake wafaka no 1 kodwa once waphuma na uthi yathalaza imoto isiyazambela. Ngani zakwethu iphupho elibi lelo nabe uzophupha imoto uyishayela imoto yakhe ishayisa noma kukhona oshayela imoto yakho ashayisa ngayo ayispina ayidriver budlapha nje noma ke noma ngabe iyiphi inhlobo yephupho lemoto kodwa nangabe lilibi kuyimoto yakho noma kunguwena oshayelayo. Lapho basuke balimaza impilo yakho, basuke bakhipha impilo yakhe esiporweni, basuke benza ukuthi izinto zakho zingahlangani, basuke benza ukuthi ungaphumeleli kwizinto ozenzayo, kusuke kungubuthakathi lobo. Lapho ke kudinga ukuthi ulwe. Kudinga ukuthi uthole iwasho noma uthole imithi ujikise or reverse yonke le process le ukuchithe konke nje. Lokhu uyakhona ukukwenza ngewasho noma ukukwenza ngemithi nje. Iphupho elibi nje lisuke liphazamisa endleni ohamba kulo. Nangabe unephupho elinjalo awazi ukuthi solution kungaba yini, ungasithinta kuzo zona izinombolo zethu lezi ezikhona la 0749175387 noma ku 0733163071 noma ungasi-emailela ku info@igedla.co.za. Iphupho elibi lelo.